Amaphoyisa KwaZulu-Natal aphosa imibuzo umsolwa malungana nokuthunjwa kubulawa amantombazane amabili oLundi enyakatho yesifundazwe. Amaphoyisa athi izisulu ezimbili kusolwa ukuthi zathunjwa ezondela ngoLwesihlanu lwedlule. Emva kokulunywa ke indlebe ngothize, amaphoyisa athola isidumbu sesisulu esineminyaka eyisithupha ngoLwesihlanu. Kusolwa ukuthi lentombazane yashaywa kanti ibibukeka ngathi yaklinywa. Ngesonto amaphoyisa athole isidumbu sesisulu esineminyaka eyishumi-nane khona belu ezondela. Kuvule icala lokubulala neloku kidnapping lapha noLundi police station kuze kuqhubeke nophenyo. Lokhu kwenzeke emva kokuthi ngomhla ka3 kuMarch ngabo7 amantombazana amabili ona 6 kanye nona 14 bebedlala nje khona ekhaya ezondela kwase kufika lo abamaziyo ke kushuthi ojwayelene noma wakhe lo ntombazana ona 6 kushuthi wahamba nabo ogcina ibonakala ehambe nabo. Kuthe ngosuku olulandelayo ngomhla ka4 ingane lona 6-year-old intombazana atholakala ikinyiwe emzimbeni nje ngathi ishayiwe. Kuthe izolo futhi kwaphinde kwathola isidumbu sengane neminyaka o14 kuyona ekade behambe naye lona 6 thola khona ezondela kodwa hayi ekujana nala kusolwe lona 6 years.